uhlulwe yini ukundlalisa phansi ungitshele uhlulwe yini ukundlalisa phansi ungitshele uthathe lapho ukuthi uhambe wena ubuye nemoto phambi kwabantu bebuke mina ngaba Mbali ngizwe ngiyangizwa nayo imoto yakho ngeke ngwazi sana nayo endidukuduku wena ukuhamba kwakho sengithola ku Facebook unanesibindi ku Facebook uyangitheka ubhizi wenza lamanyalo wenzayo njengoba kade ushada wenza lo duty kade wenza yini owangenzela yona nje sithandana mina nawe uthenga imoto ungakangitsheli mina uza ngimina ufunela uhlale nami phansi ungitshela ukuthi okay Mbali ngithenga imoto ngesimo sokuthi kanje wembali mana Mbali lo msebenzi wawuthola ngami wahamba wenza udaka la emzini abantu ngathi beka imali wenza security wayenza security wathi uhamba uplastela la ubeke uhamba ubeka la ubeka ama blocks ngathi beka imali wayibeka imali wenza security thabani ngilalele mina bengengize ngikubuza okay bengengize ngikubuze mina befuna ngikubuze kanjani ngoba wena bofunela uhlale nami phansi ungitshela ukuthi hayi Mbali ngihamba ngiyothenga imoto ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi ngivelekini bathina abantu basekhaya bathina nomakhelwane wena ungenza lento ngenza ngihlale nawe iminyaka emingaka 7 years utshelwa yimina ngithi enza security ngemali yodaka ngoba phela nibamba uplastela yonke imizi abantu le ngathi beka imali khona uzowenza security khona uzoba nomsebenzi ongcono emva kale uyangilaxaza ufika nemoto nanesibindi bekusumanzi na uyakwenza nje nawe uhlezi ukwenza ngikujwayeli kabi ungilobolile yena ungilobolile nje yena onihlulekile nje wena ungilobolile ngiyaqhubeka ngiyashada ngeke uzungenze lutho ngeke khohlwa wembali ngeke uzungenze lutho mina buza mina manje ngobani ngizokhashela mina nempilo yakho nami ngiqhubene neyami qhubene nempilo yakho nami ngiqhubene neyami qhubene nempilo yakho nami ngiqhubene neyami ngizokhashela manje angisakuthandi qhubene nempilo yakho nami ngiqhubene neyami angikaze ngikushaye nangelodwi la hawu kahleni bo awazushaye ba Wangishaya wena ekitchen wangishaya ekitchen wena awangishaya ekitchen khohlwa nje hayi wangishaya khohlwa nje yimi angisakufuni ngisho futhi bebuka bonke angisakuthandi nawe nje uyakwenza wena ubuye ekseni endlini udaki unotshwala ngikubuza iphi imali ungitshela ukuthi imali ushilo ukudla imali udlile nabangani ufike nemali encane endlini abamahlaza sephuma manje phambi kwabantu abamahlaza sephuma phambi kwabantu uzophuma into eningi manje phambi kwabantu ngeke ize ngithule into eyenzayo urongi wena ngaso sonke isikhathi uhlala Thabani inja Mbali engakwazi ukuthi uyini ngeke phezulu wena inja ongitshela ngayo isikwenzele lutho yes sinibingelele emphakathi South Africa ubonga lo wamkhize bafowethu sengiphinde ngabuya ngibuya nomfowethu la umfowakho wela uThabani ungibhalela uThabani bafowethu uneyinkinga nezithila nazo so njengoba ngicela ukuthi kube yena umuntu ozoshola inkinga zakhe ukuthi ubheke nazo iphi inkinga but Thabani njani siyaphela njani ngikhona mfowethu yeah ngicela ubingelele ababukeli mfowethu emakhaya uzichaza ukuthi ubani wakabani mhlawumbe usuka kuphi mase uyasho ukuthi yini kulethe kwisibani media mfowethu igama lami nguThabani ngisuka eMlazi la ngibhalelela ekhaya ngoba nginenkinga yokuthi umuntu engibambisene naye bekade nje kukuhle konke ku right sengithola sengibona engitheka ku Facebook and angazi kwenzakalani ngoba athi siqhuma nje kahle kungenankinga sengithola ukuthi sekunomuntu asebambisene naye engangokuba ngitheka ku Facebook njengomuntu oyoshada akukho mhlambe kade akusho kuwena ukuthi hayi mhlambe hlukanani kwasho wacima kanjani noma mhlambe nikubangile nje hayi akukho bandla esikubangile zonke izinto nje bekade si right sithandana nje kungenankinga ngoba nje besihlalela nje ukuthi nami ngenze ezinye zezinto ukuthi sikwazi ukuthi into yethu iqhubekele phambili njengomuntu obetohoza nje ngizame ngiphande lapha nalapha sithandana nje ku right ba kanti mase neminyaka emingaki nithandana naye mhlawumbe bese sineminyaka u7 sithandana nje kungenankinga ngoba phela uthandweni iziyake zibe khona lezinto ukuthi ngixabane nayo yonke lento uyabona ukuthi nje iyaxatshana kulungisa inkinga lo phuthe lisuke livelele bese ukuthi siyaqhubeka nempilo bosibeka isandla kuyena kodwa hayi cha ekumbekeni isandla into ebengayenzike leyo angikaze ngilenze iphuthe kanjalo
Hayi ngiyabonga mfowethu indoda uma unjalo mfowethu ngiyabonga kakhulu. Mhlawumbe uma ungangichazela nje ungibeka isithombeni sakhe ngoba mina ngimazi. Umuntu kanjani yena usisi? Umuntu wesifazane engathi umuntu nje oright ohloniphayo ohlelekile ozaziyo ukuthi ufunani empilweni. Ngoba nami ngimthola ngambuka ngachazeka nje umuntu nje engamthanda nangendlela ayenza ngayo. Uyabona nje ube umuntu nje oright. Ngabona ke ukuthi hayi angimthathi kuba umuntu nje engifisayo ukuthi sivuse ikhaya kusasa sakho umuzi. Yeah. Akukho wena bafu mhlawumbe okurongo okwenzile. Cha ngokwamba la akukho engathi kuyiphutha engikwenzile ngoba nje izinto phakathi futhi njengoba bengathi ngishilo ukuthi bezi right sithandana kube ukuthi ukuvela nje kwalezo zinto ezincane ukuxabana nje okuncane okungatheni kuyinto elungisekayo ikhulumekayo ukuthi ke sekuze kufika lesigaba ukuthi ngithola lento ngendlela engithola ngayo angazi nami. Ama plans akho abethini yena ngalo sisi ngoba phela ngiyeza umuntu u7 years. U7 years usumkhulu. Wena bafu uyasebenza? Yebo mina ngiyasebenza. Umuntu ohozayo noma into lami ngilenza ke kungeyona umsebenzi engathi umsebenzi omkhulu kodwa kumsebenzi wokubamba lapha nalapha ukuthi uyacikizela noma ungekho kahle njengomuntu ophandayo. Kulo 7 years mhlambe shothi angabe awukaveli mhlambe kubo ngaphela umfazi akaqedwa mfethu. Izuthi isho ngathi umfazi akaqedwa umqeda ngendlela. Hayi mfowethu ngabe ngiqamba lihlaza manga ukuvela kubo bengakazi ngivele kodwa bekade nginesifiso sokwenza lokho since sesihlala iminyaka emingaka siphethene kahle nami ngibona ukuthi hayi cha lo muntu ongiphethe kahle umuntu engaqhubeka naye sibe right kusasa sakho umuzi. Yeah. Mfowethu ngizokubuza ukugcina manje. Ngicela igenge yami engisebenza nayo ingilandele usisi. Ngoba usekhona naye useke emotini sefikile. Akukho okuronge okwenzile kusisi. Azenzele into ayenzile. Ngoba ngiyazi abantu besifazane into asuke yenza ngoba isuke eziphindiselela. Kulo muntu asuke enenkinga naye. Ngeke avasuke akutheke akhombisa uzoshada soon. Ingekho inkinga phakathi kwenu babili. Ngingayichaza kanjani lento mfowethu? Usisi nje besithandana naye njengomama nje sisihlale iminyaka eminingi naye. Kube ukuthi izinto phakathi kwethu zi right. Nami nje ngize ngathenga nje imoto kwawukuthi ke ngifuna ukwenza ezinye izinto ukuze ngikwazi ukuthi nasephaketheni lithi uqina kube khona into engenayo njengomuntu ovelayo kubo. Ngibekade nginemicabango emihle naye kuba ukuthi nje kuningi bengifuna ukukwenza ngivele ngasesayidini lakhe bese ngihlonipha yena isizungu sakhe bese ngihlonipha nekubo njengomuntu esengihlale naye isikhathi eside sibambisene. Uma ngase ngithi nje kukhona okuyiphutha noma okurong engikwenzile cha ngabe ngiqamba kuhlaza angikwazi. Okay. Uthengile imoto bhuti? Yebo ngithengile nje. Kusho kanjalo. Ukuthenga kwakhe imoto uhla yena ephansi nabonisana ngale moto oyithenga noma wena uhambile uyothenga imoto angamtshela yena? Engingakusho ke bhuti ngasuke ngasisathela mina inqumo ukuthi ngibuye yena ngikhulume naye phansi ngihlale naye phansi sikhulume njalo angikwenzanga ke lokho kuba ukuthi nje ngoba phela kwangena amasenti ngendlela engena ngayo ngabona ukuthi imali ihlangene ukuze ngikwazi ukuthi ngithenge le moto ukona ngizokwazi ukuthi ngenze ezinye izinto ngikwazi ukuyovela kubo ngoba ngaba nalento ekhanda ukuthi nomcabango ukuthi uma ngihlala naye phansi sibonisana ngalento mhlambe wayezobona isinqumo sokuthi yena sikwenze ngenye indlela kanti akayazazi inhloso zami enginazo nezinto engifuna ukuzenza njengoba ngithengele imoto njengomuntu ukuthi njengoba ngithengile nje bekufanele ngihlanganise imali ithi ukuba khona bese ngiyovela kuwo. Okwenzile bhuti wami ku right. Kodwa usisi ngendlela osohlala ngayo sesizile isikhathi esiningi ndawonye. Bekufanele umbikele mina ngiyacabanga ukuthi mhlambe usisi okunye kwezinto mhlambe lokho okumdinile. Le moto uyithenge
ngesikweletu noma uyithenge kanjani? Ngiyithenge cash ngoba manje isikweletu angikwazi ukusithatha, so ngibe senje ngisebenzisa nje ucash ukuthenini ngikwazi ukuyithola. Mhlambe kwayimalini monga plus or minus? Yabo 180,000. 180,000. Yeah. Ngoba nje ukuthi ke ngiyahlanganisa ngale nje ngihlanganisa ngayo ngase nginemthuyane ngihamba ngiyothenga imoto. Hayi. Mina ngendlela engibona ngayo ngenze ukuthi mhlambe iyona into ecika usisi le. Kodwa ke mfowethu ake ngamkhulumeli. Ngoba nami angazi ukuthi kahle kahle sidukuza obumnyameni asazi ukuthi yini lemdinile. Ake sicele la bafowethu bangicelele yena usisi sobe sesizwa ukuthi mhlambe yini le ekuyiyona edala ukuthi ezenze lehluka senzile. Ngiyabhena nami ngisadidekile. Ya ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu sawucela usisi siza ukuthi yini isihluko esingaka senza kumfoko kakhwela abafowethu. Kodwa ngiyazi ukuthi kukhona lokhu azokusho. Abantu besifazane bafowethu sengiyabazi kancane. Ngibazi kahle kodwa senginayo ihluku encane ngabo. Umuntu osifazane into esuke seyayenza usuke seyiphindisela umuntu wesilisa. So kodwa akingamkhulumeli uzofika azikhulumela yena ukuthi yini le yenziwa umfoko kakhwela kuyena. Ngiyabonga bafowethu. Sawumlando sisi. Ninganyakazi. Siyabuya manje. Bathandi besibane media. Bafowethu. Ngikhohle ukubonga bafowethu ngiyabonga. Njalo mengiqala ngikhuluma ngiyengibonge bafowethu uthande nesikhombisa lona sisibane media. Ngiyabonga bafowethu ama comment enu. Ngiyabonga. Khona insizwe eshilo ukuthi hayi siyabona mfowethu wamkhiza ukuthi ama comment ethu uyawafunda. Futhi konke sikusola ngakho sikulungisa kukona. Uyakulungisa. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngandiyani ngixaka ngayo niyangakha aningibulali. Niyangakha bafowethu. Njengoba nginje ngakhiwe yinini. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ipage lane lelu akusilona lami yelenu. Ngoba mina ngiwilling ukuthi nginisize emanini nenkinga. Ngiyabonga bafowethu. Usisi kade simlindile usefikile. Siswami ubonga lo ubonga kamkhize sisilo wesibane media. Sisizocela ubingelele ababukeli emakhaya mase uyazichaza ukuthi ubani. Sanibona ababukeli ekhaya egama lami ngingumbali ngwakashange. Mbalishanga. Yebo. Ubhuti sicela noma yamasa. Yebo ngiyamazi. Mhlambe umaze indlelani wini naye. Bekumuntu wami sithandana naye. Isithandana naye kahle sibambisene ngothando. Angizomanya thandana ngabe nithandana. Besithandana. Sibambisene ngothando naye. No senihlukene. Hayi sesihlukene naye. Ngisho nje lokucaca ukuthi sesihlukene. Mfoka khwela. Yebo. Angaze ngizwe ukuthi umama senihlukene na ngizwe ukuthi senihlukene. Hayi angikwazi mina lokho mama nje. Siyathandana naye. Siyathandana naye. Lo ukuthi sihlukene angikwazi mina lokho. Yebo. Akuchaza mfowethu mhlambe wathi mombona umama yinje yakuchaza kumama. Kuningi mfowethu ande ngingakubala kushonelanga. Umama nje ngambuka ngachazeka nje sihlangana naye ngoba nokuhlala kwami naye ngoba umuntu esibona naye esontweni njengomuntu wayephethe kahle uyabona mfethu. Kuumuntu osondawo uthanda isonto nabantu nje futhi ukhululekile. Ngabuka ke nami ngeinsizwa yakwethu ngachazeka nje ngamthanda. Yebo. Hayi mfethu. Ngikuzwa kahle. Uzwakala uyindoda mfethu eqotho. Kona phela kuthiwa umuntu ngeke umjudge. Ngeke umjudge kodwa nje ubuka uyindoda eqotho mfethu. Ngingazi ke kodwa phela musu nomuntu wakwakho. Mama. Yebo kodwa. Yini ayichazile kulensizwa yakho la mama? Waphela ngicela uyibona ongayazi. Yeke uzongitshela ukuthi wachaza umoya wayo. Hayi ubhuti uthabani nje. Engithi uthabani ngoba phela wahlangana naye wangitshela ukuthi uthabani. Ngamthanda nje ukumbona kwakhe nangencazelo yakhe nje. Ungichazela ukuthi uyangithanda uyovela ekhaya nje uyofika nje ekhaya nabazali bami
sihlangane nje senze yonke into sithandane nje kahle kamnandi ayina ngempela ke sathandana ke ngasho nasekhaya ukuthi ngithola ubhuti ngamveza bambona bayamazi nje sathandana ke ilonto nje engichaza ke ukuthi ngambona ukuthi umfana oright ongekazange ehlele angabhekisele phansi izinto hayi nje lokho nje kuphela ngichaza ubhuti uThabani lapho wethu khona into athi afuna ukubuza yona kahle kahle bhuti Thabani sacela umbuzo umama nangu sefikile excuse mama la ngithi angibuze ngoba kunento eyenzakalayo engayithandi endayingiphathi kahle enziwa wena ukuthi usuke kumina la uhamba umuntu emakhaya kini kunomcimbi emveni kwalokho sengibona wena ku Facebook uyangitheka and ekungithekeni kwakho wenza amanyala lawa owenzile wena and londo leyo ayingiphathi kahle njengoba sengize ngabhala ekhaya ngibhala ekhaya manje angiphathekile kahle ngicasukile nje isenzo sakho usenzile asisihle neze and asingiphathi kahle lento yenzile yangicasuka ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwami nawe ngoba mina angisazi indlela yokwenza ngayo angisazi okay mhlawumbe ukhuluma ngamaphika amanyala ngamapha amanyala mina nawe kade sihlile sithandana kungekho lutho endidukuduku wena ukuhamba kwakho sengithola ku Facebook unanesibindi ku Facebook uyangitheka ubhizi wenza lamanyala wenzayo njengoba kade ushada wenza lo duty kade wenza imayelalela ke ngikuthola Thabani no okay mina ngikwenze ku Facebook lokho ngesimo sokuthi wena awungitshelanga ukuthi uyohamba uyothenga imoto uyothenga imoto wena mina sengihlale nawe 7 years la endlini ungakaze wena ungenzele lutho sithandana yini ongangenzela yona nje sithandana mina nawe uthenga imoto ungakangitsheli mina uza ngimina ufunela uhlale nami phansi ungitshela ukuthi okay imbali ngithenga imoto ngesimo sokuthi kanje wembali mana mbali uyazi ukuthi umsebenzi wami engwenzayo awukho right and ngihlezi ngizama ukwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngiyaphanda ngiyahlanganisa ukuthi mina nawe sikwazi ukuthi sibe nekusasa eliright sibe nekusasa eliqhakazile wena amanyala manje lento yenzayo ungibukanisa nabantu isibindi sakho uzuyangena ku Facebook wenza lento yenzayo uzuyangitheka angazi uma usho lento yenzayo ibe yinhle ngiphatha why bungangitshela olalongo indaba ungahlali ubuhlale nami phansi ukhulume nami angizi nawe ngisurprise ngemoto nami ngisurprise nje bengisurprise bathina abantu mina sengihlale nawo 7 years bathina abantu ababukayo wena ungena ngemoto mina sengihlale nawo lo msebenzi wawuthola ngami wahamba wenza udaka la emzini abantu ngathi beka imali wenza security wayenza security wathi uhamba uplastela la ubeka la ubeka ama blocks ngathi beka imali wayibeka imali wenza security wathola umsebenzi emva lokho uzofika nemoto 180,000 mina ungangitshela ngahlala nami phansi mina befuna ngikuvumele lonto ngithathile impahla zami ungaboni ngayise ekhaya ngizithathile impahla zami ufuna ngenze njani wena ufuna ngenze njani abantu babuka ukuthini ehlala nabo bathina abantu sengihlale nawe isikhathi eside manje uyazi and sihlezi sixabana nawe kuba ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kuba khona ukukhilisana okukhona siyabuya nawe sihlale phansi silungise lonke mina ngibukela nje ngesilima nje ngibukela nje ngesilima nje mina one awungibuza ukuthi imoto njengoba ngiyithengile ngithengiswe yini yiziphi inhloso benginazo ngazo kunalokho wenza lamanyalo wenzayo wenza lo duty wenza bathini bonke ababonayo Thabani ngilalela mina bengengize ngikubuza okay bengengize ngikubuze mina befuna ngikubuze kanjani ngoba wena bofunela uhlale nami phansi ungitshela ukuthi ayimbali ngihamba ngiyothenga imoto ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi ngivelekini bathina abantu basekhaya bathina nomakhelwane wena ungenza lento ngenza yona ngihlale nawe iminyaka emingaka 7 years utshelwa yimina ngithi enza security ngemali yodaka ngoba phela nibamba uplastela yonke imizi abantu le ngathi beka imali khona uzokwenza security khona uzoba nomsebenzi ongcono emva kwalo uyangilaxaza ufika nemoto phambi kwabona umuntu bantu bayabuza ukuthi uThabani usenga imoto usuhlala isikhathi esingaka ngeke ukwazi ukuxona nami amanyala lento lokho uzokhuluma nami kanje yabona ke mina wenza amanyala nje lo muntu lo ongimtholile mina ngimthole for 2 months
wena bukade ungazi yena ke lo ngilobolile 2 months engitshela Mina ufuna uvele ngisokwenza ekhaya amanyala wenzayo. mina bengakawenza amanyala mina Amanyala le nto bengafihlile 2 months unanesibindi beku 2 months na uyakwenza nje nawe uhlezi ukwenza ngikujwayeli kabi ungilobolile yena ungilobolile nje yena uhlulekile nje wena ukungilobola ngihlale nawe 7 months yinto bengifisa ukuyenza 7 years ngihlale nawe 7 years ngihlale nawe isikhathi kangaka ngiyazi ukuthi umsebenzi wami awukho right akwazi ukwenza lokho emveni awukwazi ukwenza lokho ngibeke imali ngathenga le moto ekuthengeni kwami le moto lena ngale ndlela engenze ngayo bengenzela ukuthi ikwazi ukwakha imali ikwazi ukwenza imali ukuthi ngihlanganise amasenti ukuthi ngiyovela kini uhlule yini ukudlalisa phansi ungitshele uhlule yini ukudlalisa phansi ungitshele uthathelaphi ukuthi uhambe wena ubuye nemoto phambi kwabantu bebuke mina ngaba mbali ngizwe ngiyangizwa nayo imoto yakho sabani ngeke ngikwazi sana nayo ngikufanele nami ngikusurprise ngoba nangisurprise ngemoto Kufanele ngisurprise ukubonisa ngizokubonisa nelizwe lonke nami ngikubonisa nelizwe lonke kufanele ufuna ngisini ufuna ngikhuluma le phansi siyangimemeza ngiyangimemeza uyabheda wena lento ngitshela nomthula sibadala ke sikhulumisa kwabantu abadala abafowethu ngiyazi ukuthi imoya iphezulu ngicela udodi niphoxene nobabili rubbish lento ngitshela uyamuzwa bhuti ngitshela udodi rubbish lento ngitshela yona Mashanga rubbish Mashanga uzongitshela udodi wakho nje Mashanga yebo bhuti imoto uThabani nesikhathi singana nayithengile ngicabanga ukuthi manje uba njengoba sihlukene nje unyaka losuhlukene unyaka imoto ethenge ngonyaka odlule imoto umuntu odlule ngaqoqa impahla zami mina ngayihambela engaboni engazi okusho ukuthi kufika imoto vele wena kade umchithela uThabani ufika imoto ukuthi bengimchithela ngamasibomu kanjani umuntu wangishela sahlangana naye wangishela untombazane iyashelwa noma ngebhla ihamba khona umfana umuntu engimthole manje ungitshelile ukuthi ufuna ukuvela ekhaya ngoba yena uhlulekile ngimtshela umuntu ngathi mina ilungile ayike inkinga ngoba nami ngifuna ukumbasela hayi ngoba ngayimchithela ngoba kunjani Mashanga ungicasulile naye Mashanga ngizobuyela embuzweni kufike imoto uThabani bomchithela vele hayi umuntu bese ngimengamchitheli ngalondlela ukuthi mhlambe sesiyathandana saze saya empedeni naye bese angithanda nje umuntu bese angithanda efuna ukuvela ekhaya ngiloye ngimvimba ngoba ngiyazi ukuthi nginayo indoda nayo ngisiyenze nje Mashanga ifika imoto bomchithela uThabani angakubuza ukulala abomchithela uThabani kufika imoto noma bungamchitheli hayi bengimchithela kodwa engazi ngizwana engazi ungamanyala ukuthi vele okudlula wakho no mama yebo into enzo uThabani iwrong ukuthi angahlala nawe phansi but okwenzile wena angazi ngakuchaza ngikuthini ya ku-wrong uThabani bengamele ukuthi sesidiskhathi nihlala ndawonye nama promises ade ekutshela ngawo ngiyazi akhona ukuthi uzovela kimi kwasho icimeni namaphupho soba nezingane ezu20 noma soba nezingane ezu100 intahleze isho leyo intahleze isho lo msebenzi ngitshela nje bhuti awuthola ngami eplastele beka ama blocks emzini abantu ngamtshela ngathi akabeka imali enze security wayibeka imali enze security firearm nakho ukuthi ufika nemoto mina uzongisurprise ngemoto mina ahamba abuye ebusuku la endlini mina ngithule ngingasholusa abuye ebusuku ngimbuza athi ehleli nabangani ekuphi okudala ukuthi umchithele uThabani ngoba phela imoto engafiki hayi mina ngithola umuntu into edala ukuthi futhi ngize ngibuyele kuyena lo muntu la ade ngishela ngimchithela naye hayi ukuthi bengimchithela mhlawumbe futhi bengibuye ngiye kuyena ngicasulwe le ndaba yale moto le ngamtshela umuntu ngathi akezovela ekhaya ngathi uzongilobola ngamtheka yena nami ngambonisa nabantu iyona ke lento ede ngiyenze ngimenzele yona nami ekuphi okudala ukuthi umchithele uThabani izinto bese ngazenza ngahle ngendlela abuye nasebusuku abuye ebusuku enkathi angabuye alale banganini bakhe yini bedala ukuthi ungakhulumi nami alale nabangani bakhe yini bedala ukuthi ungabuyeli kumina njengoba kade sihlezi senza nawe yini into engizobuyela kuwena ngoba wena into yenzayo into ehlazo yenza leyo ehlazo yenza futhi uyenze manje ususebenza umsebenzi o right kufanele ungilaxaze mase usebenza wena bali mina la ngiyasebenza ngale ndlela engisebenza ngayo kodwa bengikwenzela mina nawe ukuthi sibe right kusasa enonane sibindi uzosho ukuthi lamanyala akho ukuthi vele akuyona into eqala namhlanje into okade wayiqala
ngibhizi mina ngihleli nawe lana. Wena buwazini ngoba wena bukuthi into nefoni yami. Buwazini ngalento ngoba ungatholi lutho nefonini. Mina ngidinwe lento yakhe emoto. Umakhelwane bayabuza bonke abantu wena usengimoto. Sengihlala isikhathi esingaka. Hayi ayikho into engizoyizwa mina. Ayizwa phelile phansi nawe. Ayikho into engizoyenza. Phelile nje kufanele ukwazi lokho. Beyabanje ubone ku Facebook usabona oncaneke. Usabona oncane usazobona nje ngoba ngiyaqhubeka futhi ngiyashada. Ngiyaqhubeka ngiyashada ngeke ungenze lutho ngeke. Khohlwa. Ngeke ungenze lutho mina. Buza mina manje yes. Ngobani? Ngizokhashela mina. Qhubeka nempilo yakho nami ngiqhubeke neyami. Qhubeka nempilo yakho nami ngiqhubeke neyami. Qhubeka nempilo yakho nami ngiqhubeke neyami. Ngizokhashela manje yes. Angisakuthandi. Qhubeka nempilo yakho qhubeka nami ngiqhubeke neyami. Angikaze ngikushaye nangelodwi la. Hawu kahleni bo. Yes. Kahleni bo. Awazushaye ba. Wangishaya wena ekitchen, wangishaya ekitchen wena. Awangishaya ekitchen khohlwa nje. Hayi wangishaya khohlwa nje mina. Angisakufuni ngisho futhi bebuka bonke angisakuthandi. Azi nje ukuthi angisakuthanda empilweni yami. Sabani. Angisakufuni nje. Bale. Musa ungivumela Thabani mfowethu indlela othembeke ngayo ngicela uma usukwenza into yabanje ubukizwe lokho nawe into yenza ayifani nawe kodwa ayifani nawe into uhambe ebusuku ungabuyi la wena ubuye ubuye intatha yakho usudakiwe unuka utshwala angisakufuni ke wembali angisakufuni ngicela uhlale phansi ibhuti wami isixoxe udlale ngami isikhathi esingaka ngodlala ngami wena udlala ngami ubasizwa mina nankalo umsebenzi osebenzayo yimina engakusiza ngomsebenzi osebenzayo wena awuthola ngami uzothenga imoto mina ungangilobola ngemali encane kabe uvele awazi uvele ekhaya ngisho ngenkukhu le uzongitshela lento ongitshela yona inkukhu le iyodwa wazi ungitshele wena ungitshela ngikhumbula ngibuza ukuthi ayikho into ayenze wrong kusisi ngoba umuntu osifazane ifenze into usuke epay revenge uqamba manje usakaza ngishaya thula wena thula uzothula wena adwenza amanyala manje sizoxabana yes sizoxabana yes angisathandani nawe unongazi wembali angisakufuni vele balokho ukubonile nje vele ukubonile and nomndeni wami rabisho wenza mbali ungwanisa nabantu wenza idoti angisakufuni lezo ngube esele lapha endlini nakho ishisa ezinye zami ezasala angisayifuni uyishisa lezo ngube engisayilanda ngokusengezinye angisakufuni khohlwa nje mina sakuthandana ngenza isilima wena ngenza isilima awukazi uvele ngeqhude leli nje ngeqhude elilodwa leli ngenza isilima Sonke lesikhathi kuhlelo na7 years ubeke sengiyiqude namhlanje. Iqude akazi ufike nale ekhaya wena uvele noma ingembuzi ke le yodwa. Kuphela nje wazi ugqoka nje ubugqokile ugqoke kahle. Hayi khohlwa bhuti mina. Wembali. Thabani. Sacela ukhulume nami ke manje. Ake siphume ngibali. Imoto ya 180,000. Hayibo abantu bongeke kwazi mhlambe Thabani ukuthi umndeni nami uthini ukhiphe noma half. Okay le moto uthenga 180. Yeah. Mhlawumbe ongeke ukwazi ukukhipha noma nje mhlawumbe noma 120. Uhamba ukhokhela imoto. Enye imali uhamba ovela kubo kaMbali. Mfowethu. Ngabe ngiqambela hlaza manga. Njoba ngike ngasho kuwena ngathi le moto ngiyithenge cash ngoba manje isikweletu asengivume ekuthenini ngikwazi ukuthi ngoba indlela ebengingakwenza ngakube besingivuma bengizokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhiphe uhafu emalini ngiyovela kubo kaMbali ngithembise ngendlela engithembisa ngayo then enye imali bese ngiyakwazi ukuthi ngibambe ngithenga imoto bese ngiqhubeka ngesikweletu babukuthina abantu basethi thula wena thula babukuthina umnuku babukuthina umnuku ngicela ukhohlwa Mbali babukuthina umnuku Mbali urabisha wena iyafa imoto yake siyafa imoto ifuna umuntu onemali ukwazi ukukhanda iwind ukwazi ukukhanda isonto angithi uzocela ukuthi wena uzongicela ngilinde phela lo okay ayingithi manje imoto iyafa ngizolinda lo ukuthi uzolungisa futhi uzolinda lokho mase uzolungisa ngibuza ukuthi uzolungisa futhi ngilinde lokho mina sengihlale kangaka mina ngihlale kangaka ngesakwazi mina uhlala nawe uqhubeka ubheka nabanye abakulindile awuzohamba ngalo moto ubabone ngoba egcineni uzogibela mina phinde futhi ugibelisa omunye ngaphambili wena mfana wenza ukuthi ubhange angidlisanga akaze azangidlisa ngibana wena ukwenza azangidlisa ukwenza ukuthi ukhulume nodoti uyabona uyasoza ukhuluma uyabona kufanele ukuhlala mfowethu akangikaze ngijabule umuntu besifazane awukaze
namhlanje kuzokwazi Ngicela uhlise umoya mfowethu, ngicela uhlise umoya, uzokwazi nje. Ngeke silungise lento umoya wami uphezulu kuthina sonke. Wenze njengoba enje unje nasendlini. Angithi uyabona. Uqamba manje usakaze. Manake mbani sacela ukukhuluma naye kancane sisi. Sobuyela kuwena. Mfoka khwela. Mfowethu okwenzile ukuthenga imoto. Mina ngithi ku right. Ngenhloso zakho. Lo be wrong khona. Bekufanele uhlale phansi nomama ino mhlambe ufuna ukwenza mhlambe surprise. Isurprise egcine isi-surprise wena ke manje. Boku right ngaphela phela bofuna ukuboosteka na ukwazi ukuthi uqhubeke nezinhlelo nezithembiso wazithembisa umbali. Ngisazi ngempela. Lo bhede khona ukuthi ungamtsheli. Angisazi ngithini ngempela khona kwamanje. Bengithi ngiyazama ukwenza kahle ukuze sikwazi ukuthi sibe right naye kusasa. Yes. Manje and indlela bhuti bengenza ngayo namaplane ebenginaye ngalomuntu ngoba ngimthanda. And ngimbona kusasa ukuthi mina naye singenza into right. Ngiphatheka kabuhlungu and lento iyangicasula and unanisibindi. Isibindi sakhe sokuthi uzuphumela ku Facebook uthi bathini abantu abangani bami na yonke lento bathini abafowethu ekhaya nomuntu baziwa mfethu uyezwa njengomuntu engibambesele naye uma kukhona ngisho into ezenziwayo ekhaya ubekade ebakhona kuba ukuthi uyakhuluma nosisi bami na yonke lento abuya bomuntu okhona kubanjisana ngendlela ibanjisana ngayo bulekelelwane ku right yonke into ngiphatha kabuhlungu namhlanje mawuthi uyonza lamanyala awenzayo wena ubongamchitheli kodwa nabantu wena ubongamchitheli kodwa umbali mfethu wami ngamahlaza mbali thula ungena mbali angikhulumi nawe asizwa yimi wembali angikhulumi nawe asizwa yimi asimiyeke umbali mfethu asimziba kancane ungazokhuluma uDoti mina usakhulumile wembali ungazokhuluma uDoti mina uyezwa bokusiza ukuthi uthule mina ungangisanganeli mina uyezwa ungangisanganeli mina mfethu into engisho la lo muntu lona bekade naye ngizibona nginaye kusasa senza into eright naye ngendlela ebengihlanganisa ngayo mfethu ngoba nami ngiqale ngenza lemisebenzi ebhedela kwakuthi uyangisiza lapha nalapha ngabona ukuthi no ngeke ngahlangana nabantu ephambili empilweni ezikuyisigaba sempilo izinto ezingefika empilweni uyabo kwaba ukuthi yena ngambona ukuthi uyangisiza lapha nalapha mfethu uyabo wenza into abanye abangazi baze bayenze kwaba ukuthi uyangisusa phansi wangibeka la ngikhona namhlanje ngawuthola lo msebenzi engithole ngithole ngaye uyabo kwa ukuthi ke nami ke ngithi ngenza ngendlela engenza ngayo ukuze ngikwazi kusasa ukuthi ngenze into right for mina naye ngiphatheka kabuhlungu manje ukuthi senganze adidiso yazi into yangidina ngoba manje udidise umfana wa 2 months sengena 7 years 7 years ngihleli naye udidisa umfana 2 months naye uzophinda mshiye yabona benzela uDoti awenzile kimi naye kenze uvenza namanyala lawo uzofika enza ngosho ukuthi vele into ayenzayo futhi vele into ayenzayo uloke ecasha ngesonto ezinto zonke ngithola ngoba bengithi umuntu right nayo yonke lento nje wenza lo Doti owenzayo Mbali siswami ube wrong siswami ukuthi uchithele uThabani uThabani uthi akaza kuchithena ngolodwa usuku and ngeke uthathe umuntu wathumana yini wakwayithola ongenazi inhlelo okay beningenazi inhlelo nayo kodwa kusho ukuthi ugcine ezenzile lo akwenzile akaza athole lutho ya uThabani uwrong ngokuthi ahambe uthenga imoto angakhulumi nawe uwrong ngalokho bekumele ahlale phansi nawe nibonisane ukuthi cha baba ngicela wenze kanje ungcono uyithenga imoto noma ungayithenga imoto yabo canti bekufaka ube kanjani kodwa bhuti sengaze athenga imoto sengizandane naye kangaka athenga imoto angingwanisa nabantu bathi nomakhelwane mina la ngaphandle mangithi ngiyaphuma la endlini mangimuza usabani sengimoto kukusebeke sumbeze le kangaka ukudla kungekho la endlini ngihambe ngekhaya ngiyocela ukudla ngoba ngihlala naye uqhamuka nemoto bhuti ayikho lento ekhalayo uqhamuka nemoto yonke ngalumsangano nje ayikho 180,000 ayazokhiphela usekhaya makungekho ukudla mina endlini mina ufuna ngihambe ngiyocela ekhaya ngisimo sokuthi ngihlala naye wena bhuti ungayithatha withini lo yonto
mina umuntu ade lo ade ngithandana naye ade angaze nje ngize ngenza into wrong naye ingoba nami bengifuna ukumkhombisa ukuthi lento akwazi ukuyenza nami ngiyakwazi ukuyenza lento ayenzayo nami ngiyakwazi ukuyenza yena qhamuka nemoto manje uzangisathisela ukuthi mina ngoba nakho ngimthekile iyona into eminyangisayo leyo ungitheke wenza udoti nawe nje uyakwenza wena ubuye ekseni endlini ubuye ekseni endlini udaki unokotshwala ngikubuza use iphi imali ungitshela ukuthi imali ishilo ukudla imali udlile nabangani ufike nemali encane endlini abamahlaza asephuma manje phambi kwabantu abamahlaza asephuma phambi kwabantu kuzophuma into eningi manje phambi kwabantu ngeke ize ngithule into eyenzayo urongi wena ngaso sonke isikhathi uhlala Thabani mfowethu ngicela ungamkhombi kanje umuntu wesifazane Ngicela bantu ucaza ngishaya uhlaze ngishaya lo angishaywa ngishaya phambi kwabangani bami ngelinye ilanga ngipheke ekitchen ukube ngamshisa ngamabhodo ngabunjani babezothini kuphi ngesimo sokuthi ngangimthanda ngahlala naye angisamthandi ke manje wenzeni lapho ngangenzeni ukuthi ngiyakubuza ngitsiphi imali udakiwe iphi imali yokudla Mbali imali yokudla ungeneleni iphi imali yokudla ngibuza kamereni uphumele ekitchen okay but ukuphuza bengiphuza yes angifuni uqamanga ukhona lento ukuthi niyahlala njengamajida ukuthi niyaphuma niyokwenza lento enyenzayo and umama bazi kahle ekwenzeni kwami izinto lezo bekade ifoni bengayivali namfethu yes ifoni bengayivali and bengibuya ke njalo ngibuye ngicheck mama kunjani ngize ngenza ama video khona la angisahleli nobani walahla ifoni wena ngakubuza wayilahla ungakhuluma iphutha kubhuti musukhuluma iphutha ngelinye ilanga ngoba ifoni ingekho ephelseni ngikubuza ukuthi iphi ifoni sabani wathi wena uyazi ukuthi ushiye wabuya nefoni entsha futhi emva lokho awubanga intshontsho ifoni ngoba kade udakotshwala mhlaze kukhuza ngalotshwala abakhawuzo namhlanje kuthi uhleli nabangani futhi ubiyona lento ekhulume nathi ufuna ukuthenga imoto ungayangitsheli mina ungayezi mina uzangitshela ukhulume nami yes mbali bengizokhuluma nawe but ngeke ngicela nje futhi manje ngisafuna ngisho ukukhuluma ngeke afi ngisho ubonile ke vele ku Facebook ayikho vele ngisabuyele emuva mina angisabuyeli nje emuva angisabuyeli nje but emuva hangeke phansi hangeke angisathanda ayikho umbali ayikho into enjalo iphi khona angisafuni ungilobolanga uhlulekile mina mbali ayikho into wembali ayikho into ezophela phakathi kwami nawe ngobani mbali sengihlala nawe isikhathi eside wena mbala usukudidiswa akwazi umuntu ohlangane naye manje inja engakwazi ukuthi ubonisa nabantu senawo sekubhlungu kwena manje sekubhlungu yini manje sekubhlungu kwena sekubhlungu doti yini ebhlungu ngoba phela mina ngizobhlungu nawe yabona ngitshela ngayo inja yabona ukuthi uhlala nayo inja mbali engakwazi ukuthi yini yinja ongitshela ngayo isikwenzele lutho yes yabona nje uxake mina ungilobolile yabona nje uxake mina yabona nje ungixakile mina yabona nje uxake mina nakuyona ndododo wenzile yes Mbali ukhuluma usiwazi ukukhuluma nje nami. Mbali usiwazi ukukhuluma nje nami. Mbali uzokhuluma nje nami. Uhlazi ukwenza nawe. Uzokhuluma nje nami. Muhle manje kwana kubona. Mbali ungasibindi usiwazi ukukhuluma nje nami. Usuzenza muhle ana kubona. Mina ngizenza namuhle nabani. Kubona Facebook. Usuzenza muhle namhlanje. Udoti lo ayungibonisa khona nabantu bani. Bafuna kenzeni? Uthini ufuna kenzeni? Uthini singani? Vele uzobona egcineni. Vele uzobona. Hawu vele uzobona. Ngeke mfethu leso. Cela uhlukane nami phansi. Wenza udoti. Ngiyeke. Wenza udoti. Aha. Ngiyeke nje stress ngisho. Ayikho into engizobuyeka. Ayikho into ezophela phakathi kwami nawe manje. Yes. Ayikho into ezophela phakathi kwami nawe. Sekuphelile. Thabani. Ngiyacela bhuti wami. Izinto zoniwa ngomlomo zilungiswa ngomlomo. Ngicela wehlisa umoya. Ukhulume ngiyazi mfethu uphatheka buhlungu. No. Emva kwale ngiphathe. No. Ngitshela. Bulaleke. Bulale mfana wabantu, bulale. Uzobasha uphelele umsebenzi. Uzobasha uphelele umsebenzi bulale. Yes. Umuntu asifazane ngeke uphike naye bhuti. Umuntu asifazane nabantu. Ngitshela awungamvuka ubaba emathini ngitshela umuntu wesifazane umuntu ezophela akadilike ekhanda lami awufuna ukukhuluma nesilima bhuti wami emva kwalokho doti awenza kalibona iphutha yena kodwa ade wenza
uyazenza izinto ezibhedayo uyazenza uzobuka mina ukuthi ngenza izinto ezibhedayo wena zakho uyayifihla izinto uyayifihla lo msebenzi awuthola ngami wena wawuthola ngami uhamba uplastela ngathi Okay, ubeka thatha umsebenzi bali. wena wawuthola ngami umsebenzi wena Mbali kancane. awuthola ngami Thabani. awuthola ngami umsebenzi ungangitshela lento engitshela yona Kancane. awuthola ngami Thabani. Usamthanda umbali. Umbali ngimthanda phone. Uzimisele ngani ngombali? Ngizimizela umbali mfethu ukuthi ngiyovela kubo mfethu ngigcina usiko la kubona yonke lento ngaziwe kubona yonke lento. Okay. Kodwa Okay. Mbali. yebo Mbali. Ngiyazi ukuthi abantu ukuphoxile sisiwami. kakhulu Kuyona yonke lento oyenzile. Ncanthi uzokhohlwa iyona nje bethu sakuthanda uzimisela ukuthi uyovela kini. Ngicamela ukulahlekelwa umuntu wa7 years. Uqhubeka nomuntu wa2 years, sathi 2 months. Uthabani ububi bakhe nobuhli bakhe yabazi. ngiyabazi ubuhle bakhe nobubi Yeah. bakhe So if ethi lungisana izinto phakathi kwenu uthabani uzokwazi ukwamukela isicelo sakhe. hayi angiboni nje ukuthi singasamukela Mbali. angiboni ngempela chitha imali yomfana la enkulu kabi ke nje futhi ke No. Yeah, okay ngiyakuzwa kwemali yomfana echithekile. If kuyenzeka ukuthi ulotsho lo mfana mhlukane. Umuntu ozokulobola wesibili fa thathe leyo mali yomfana hamba yise kwamfana. Uzobe sekulobola wesibili. Uthabani ife lobola uzobe thatha leyo mali ayikhisho umfana yise kuba kwamfana. Mokuthi wena kodwa usayimisela ukuqhubeka noThabani. Ngibona nje wenza iphutha elikhulu kabi uThabani hey yawo Ulenza iphutha uThabani sisi ngiyakuzwa angibona inhliziyo yami isahluthuke kabi nje isahluthukile nje Thabani. angibona Mina sekumina ngicingela wena manje. Mbali. sahluthukile nje Mbali, inhliziyo yami mbali, Thabani nje mbali, kakhulu mzwana mbali. kakhulu yabo nje ngize Mbali, ngithathe sisi impahla ubaba zami mbali, ibhude engazi mbali, ngayithatha impahla kuningi. zami engaboni Mbali, kuningi. lezi esele bese ngithi ingcono akayishise uma ukuthi uyayishisa Mbali, uThabani uqoma manga ukuthi akangishaya uyangishaya uThabani abuye eseni Mbali, edakiwe mbali. ngibekezele ukudla kuphele kuphathi nenyanga ngapheli ngisho inyanga ngihambe ngiyokuthatha ekhaya Siswami. Ngiyaqinisekisa if Ungiqinisele ukuthi lapho. uyaqhubeka uyathandana noThabani. Ngeke aphinda sibeke isandla phezulu kwakho. Once wabeka isandla phezulu kwakho wena uzoreportela mina uzobona ukuthi ngizokwenzana ngoThabani. Kodwa if ukuthi uzimisela ukuthi uyaqhubeka naye. Kodwa futhi ungathanda ukuqhubeka naye. Mbali. Awuphoqiwe mama. Ungaqhubeka nomgane wakho Mbali. lokuganile. Mbali ngicela ungizwe. Sisuka kude nawe sisihlale kakhulu nawe Mbali ukuthi ngiyabheda ngale ndlela engibheda ngayo yebo ngumuntu wesilisa nami ukona into eyenzakalayo. Akusikona ukubheda ukubeka umuntu osifazana isandla mfowethu. Akusikona ukubheda ngazi ngokuchaza ngikuthini. Mfowethu siyawenza amaphutha singabantu. Yebo ngiba wrong ngale ndlela engiba wrong ngayo. Kodwa uMbali mfethu bengimthanda. Bomthanda phangi kwabangani bakhe phangi kwabangani bakhe awubona ngathi umehlisa isithunzi Kwaba yiphutha mfethu. kwazi ka wena uzehlisa isithunzi Kwaba yiphutha mfethu indlela ekwenziwa ngayo kodwa uMbali mfethu ngisamdinga empilweni yami mfethu. Angiziboni ngithanda umunye umuntu ngapha. yawo indlela othembeke ngayo mfethu nendlela okhuluma ngayo kamnandi uthembekile mfethu and ukhuluma kamnandi enambe engifisa ukuthi lento yakho nombali iqhubeke kodwa manje indlela owenza ngayo yabo nje lokumbeka isandla Mfethu angazi ungazikhulumela nombali mfethu uyangishaya nje ukhuluma iphutha mase uyangishaya vele uzozenza bemuhle ngoba efuna ukuthi sibuyelane uzozenza bemuhle ngoba afuna sibuyelane vela angeke azenza abemsulu umuntu azenza abemsula ngoba nakho uzozenza bemuhle mbali uma ungathiwa niyabulana noThabani ikuphi ongafisa ukuthi akuyeke nongafisa ukuthi aqhubeke nakho ngaphela imoto usayithenga ke mina ngicela usaye kutshwala abangani abarongi notshwala phela nale moto futhi ayithengile angichazele ngayo kahle ukuthi kahle njengoba ayithenga uyithengeleni njengoba athenga iAvance ngicabanga ukuthi uyena ozongitshela ukuthi yani ngoba ngaze zakhuluma nami ngikuzwa manje mina ukuthi wethu ufuna ukubona ukuthi uzungitshela ukuthi uzowenza ibhizinisi ngayo akaze zangitshela ngiqala ukuzwa namhlanje lokho ukuthi angithatha endlela zephansi mina ngaze zangitshela lokho okay siswami uthi uThabani akayeke utshwala ayeke futhi ukubuya ebusuku yebo nabangani abarongi nabangani abarongi lapha sibili okay kusho ukuthi uqonda ukuthi akaqhubeke nokukushaya ngoba phela ukukushaya ukubala
Hayi cha, angisafuni lutho nje mina. Yena aqhubeke nempilo. Yomsiza usahlukane notshwala nabangani abarongo ngoba kwayena ngaqhubekele phambili. Mina ngiright la ngikhona. Ngibone ngasekuqaleni nje ukuthi hayi uyangibhedela umuntu ofika nemoto. Uyangibhedela aseke enze straight. Ngeke ngisakwazi mina ukuthi ngiqale phansi ngibuyele emuva bese ngiphambili. Ngizibona ngiright la ngikhona. Ngiright la ngikhona. Thabani yami uqhubeke nje ngiright mina. Ayikho into engizoyilungisa mina ngiright asiyeke nje straight ngiright. Mina ngifuna ukuqhubeka nempilo yami nawe uqhubeke neyakho. Angiboni into esasoyilungisa and futhi ukulungiseni kwami ukuthi ngixabanise nalomuntu enginayo ngoba manje ngizoqala phansi kuliwe kubanga into eyodwa ingcono ngiyiqhubeke nempilo yami. Wrong ubuphuzile ngihlaze ngikhuza ngade ngangikhuza awukhuzeki ungeke ngisakwazi ukukhuza. Hayi ngeke mina ngeke ngisakwazi. Ngiright mina sengihamba futhi futhi sengihamba. Ufika ngophi? Mbali. Yeah, mfethu Thabani. Ngisazi mfethu ngoba bengenza phela ngendlela engenza ngayo. Ngithi ngiyahlanganisa izinto ngihlanganisa ngandla sami ukuthi mfethu sikwazi ukuthi nombali sikwazi mfethu ukuthi sibe right. Kodwa manje indlela esenza ngayo mfethu angisekho emunye mfethu ngiphathe kabuhlungu. Angiqhamuka angikho mfethu right. Indlela mfethu izinto ezibhanga khona angizazi ngempela khona ngithini ngithatheni ngihlanganise nani. Yeah mfethu ngiyaqonda mfethu ukwenzele kuwena futhi ngiyakuzwa. Kubhlungu Thabani. Kubhlungu kodwa mfethu kuthiwa ukufelwa mfethu akusho ukuthi ifa ulahla imbeleko. Usazophinda insizwa yami ube right uzomthola futhi omunye umuntu ozokuthanda umthande. But ngicela ukuthi usifundile isifundo ongayenzi into ufihlele umuntu wakho noma ufihlele umuntu osondelene nawe. Mfethu ngazi ukuthi lento izongibeka la ngikhona njengamanje mfethu. Nokunye mfethu umuntu ozomthola ungasibeki isandla umuntu esifazane. Umuntu esifazane mfethu kulesikhathi samanje ngiyawazi nawe. Akashawa. Ngiyayizwa le pain oyizwa mfethu. Ibhlungu. But uMashange naye ngicanthi ube wrong Mashange, but ukuchithelile ikuchitheleni kwakhe futhi wathola umuntu oneqiniso owenza ukuthembeka kuyena wamthatha. Abesikhathi singahambi ukuthi singihlale naye mfethu nayo ngene ngizama. Yabona nje unihlale naye 7 years lo muntu 2 months afika umthatha. Futhi uyibonile lento nawe kade uyibona kuMashange. Wangachitha isikhathi. Xolisa umoya nkosi yami. Xolisa umoya kuzulu. Ngikutshela wena nje ungakwenza okubi kuMashange. Xolisa umoya. Ugweme lo mhlambe noma ngamblocker nje ku Facebook ngoba uyabona lokhu ubuka into ehlangana noMashange. Yonto ezokuphazisa ngenhliziyo imbi. Ugcina sewenza izinto ezirong. Akuhlungu futhi. Uzoqina nkabi yami. Uzoqina ngiyazi kubhlungu uzoba right kodwa. Babukele emakhaya. Ngicanti niyabona abafowethu. uThabani wethu uzama ukusurprise uMashange ngemoto. Le moto ethu uzokwenza imali mesiyolobola uMashange. uMashange lento ayithatha ngenye indlela. Kanti vele uMashange bese vele sechitha. Shuthi bese vele senawo amandla ahlaza uMashange. Lo muntu wa 2 months of wamthatha washiya umuntu wa 7 years. Hayi bafethu kubhlungu kunzima futhi. Canthi niyabona uMashange bekhala nayo indoda yomuntu wesilisa uyakhala. Kubhlungu bafethu, kubhlungu kunzima kulezi insuku bafethu abona kunzima inzima into eyehlela umfoko kwakhwela. Inzima. Kodwa abantu besilisa bafethu asilitheni isandla kubantu besifazane. Esikwenzayo asazi ukuthi kunciphisa uthando kumuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyabekezela. Kodwa uthando lokhu lincipha kancane. Mase liphelile laba ezobe se-actor khona. Kodwa uzo-actor futhi esenawo endlini. Uzothi uthi uyaphakama wena akasakuthandi. Lo usubona mhlawumbe amaphutho owenzile wena usuyisola.
yena akasenendaba nawe silise kushiya khona leso uqala ke khona wena sowubona ukuthi fa umbulale lento errong esiyenzayo thina abantu besilisa ubonga wamkhize lo bafowethu ngitho kuhle nokumhlophe bafowethu ngiyabonga ngiyanithanda ngibonga isupport yenu bafowethu nisale kahle